Right. More on factors and fractions. Siyasimplifya la bakithi. Sizama ukubona ukuthi lezi zinto noma lezi ibalo lezi esinikezwa zingxaka kanje. Uyabona nje makuthiwa buka lento bese kuthiwa yenza isibalo lapha yana uyithola unenkinga. Kodwa ke okokuqala kufanele siqale sikwazi ukufunda. Mawufunda encwadini yakho awufundi uqala ngapha uyale. Awuqhamuki ka right uqhamuka ka left mawufunda. So ke la masifunda this algebraic expression which is a sentence in mathematics. Kuthiwa le number le fraction le uma ngisusa le ubani engizomthola ekugcineni. Uyakhumbula ke wena usuke wafundiswa ngokususa nokuedwa kwama fraction. Kanjalo nala kuthiwa uma kule fraction ngisusa le fraction ngiyothola ianswer. Mase ngiyitholile leyo answer uma ngiyihlanganisa nalo finally kuyoba ubani ekugcineni. Because i-reading yethu iqhamuka ngapha iyale ayisuki ngale asifunde encwadini iqhamuka nga siyele sifunda siqhamuka nga siyale. Sithi le number uma ngisusa le ngiyothola bani. Phezu kwalokho engiyokuthola mase ngieda lokho ngiyothola bani. Yayizwa lento engiyisho? Yes. Ake sibuke. Uyakhumbula ukuthi addition and subtraction of fractions ebesikade sikwenza kakhulu kwa grade 9. Manje kwa grade 10 sesiyanikezwa umsebenzi ukuthi sikwazi ukwenza. Before uno 1/2 minus 3/4 ukuze ukwazi ukuyishintsha noma ukuyieda noma ukuyisusa lezi number. Ngithe kuwena you find a common denominator. You find a common denominator. Ngaphinde ngakwenzela ngenye indlela futhi ngaphandle kokuthola a common denominator. Uma ngikwenzela a common denominator ngibheka lo nalo ngithi lezi number zombili u2 no4 bangena kubani? Bayangena ku4. U2 ku4 uya kabili. Lo 2 ke ngikhuluma ngaye times 1 is 2 minus u4 ku4 uya ka1. Lo 1 engikhuluma ngaye times 3 is 3. Bese ke ngibuka ngenhla ngaphezulu kuphela u2 no3 yipi number enkulu. Bese ngithatha uphawu lwenumber enkulu u3 minus ngulibhale phansi bese ngithi 3 minus 2 which is 1/4. Enye indlela engikufundise ngayo ile ngithe kuwena uma ngino 1/2 minus 3/4 ngathi siyawenza ama denominator ethu afane. Siwenza afane ngokumultiplya ngo1 kodwa u1 esiwakhayo ngenumber. Sizokwakha u1 ngo4. U1 ngo4 sizomultiplya ngaye la sithi 4/4 u1 lo. Bese siphinde sakha u1 ngo2 simultiply ngaye la bese sithi 1/2 multiplied by right. Sase sithi uma umultiply ezingaphezulu kuphela 4 times 1 4 over 2 times 4 8 minus 3 times 1 3 over 2 times 4 it's 8. Uyabona ke mangabe esefana kanjena ama denominator uyibhala kanye yona uyibhala kanye yona phansi 8 buse uthatha inumber ezingaphezulu 4 ngisusa 3 kusala 1. 4 ngisusa 3 kusala 1. Is it correct? Yes, I think that's how we make equivalent numbers so that sizokwazi ukususa because yonke lento isuke isi over 8 ofanayo bese ngithi 4 minus that it's 1/8. That is how we treat these things. Right, sisuke ke lapho ngikufundisile ke lokho ngesikhathi senza ama fraction. Manje sengifuna sibuke la ukuthi siwasusa kanjani ama fraction anjengalawo. Ama fraction anjengalawa ke ngani zami njengoba i-denominator yethu siyithole ngokumultiplya u4 no2 nala sizomultiplya lo nalo
under one denominator. Sizoba no a minus 2 multiplied by a plus 2. Lento isikhumbuzisa umsebenzi owenze kwa grade 9, a binomial multiplied by a binomial. Usiyayazi wena i-answer. Then bese siyaqhubeka. Sithi lo ungena kangaki la, lo ukhansela lo kusale lo. So sithathe lo simmultiply nalo waya kuphume u-a plus 2 multiplied by another a plus 2. Bese sehlisa u-minus wethu lo waya. Bese sithi lo uya kangaki la akhansele lo. Kusale lo. Bese sithi a minus 2 multiplied by a minus 2. Bese si remove ama brackets iki. Asiremoveni ke ama brackets ngendlela yakhona. Asiremoveni ama brackets ngendlela yakhona. Wonke ama brackets asiwasusi. Uyakhumbula ka grade 8 sasithi uthatha ibracket lokuqala umultiply lesibili, uthathe lokuqala umultiply lesibili. So kusho ukuthi thina sisuka la size la size la. Siphinde sisuke la size la size la. I-answer yalapho ke siza kuyikhipha. A times A is a squared. A times 2 plus 2a. A times 2 plus 2a. 2 times 2 plus 4. Bese sithi la ngoba kuno minus ongaphandle sifaka ama braces la. Senze lokho okungaphakathi. Lokho okungaphakathi kuzosinikeza nakho into ecishe ifane. Sizothi okungaphakathi minus into bese siba no a squared minus 2a. Lo nalo sithole omunye u-minus 2a. Lo nalo waya sithole u-plus 4. Bese sifaka ama-braces 8. Bese sithi all this is over. Bese simultiply lo nongezansi. Lo nongezansi uzosinikeza lo la kuzophuma u-a squared. Lo laphaya kuphume u-plus 2a. Lo la kuphume u-minus 2a. Lo laphaya kuphume u-minus 4. Asibukeni into esiyenzeka manje. Sesizothatha lo minus simultiply ngaye ngaphakathi. Mas multiply uyaphela lo. Uyashintsha lo abe u-plus. Uyashintsha lo abe u-plus. Uyashintsha lo abe u-minus. Ngoba simultiplya okungaphakathi konke. Asephelile ama brackets mangabe senza kanjalo. Sesihlanganisa ke okufanayo. Uyabona lokhu nalokhu kuyafana kodwa ama signs akhona awafani. Kusho ukuthi lokhu cancela lokhu ngoba lokhu minus lokhu. 2 plus 2 kusinikeza u4. Kusinikeza u4a plus 4. Bese siba no 2 plus 2 kusinikeze omunye u-plus 4a minus 4 lower. All this is over. Lo 2 na lo 2 bayasusa bayakhanselana because ama sign awafani. Kusale u-a squared minus 4. Bese sibuyela ngenhla lo 4 minus 4 bayakhanselana. Kusale lo nalo bese siyabahlanganisa kuphume u8a over a square minus 4. So lokhu ke yona answer yethu esimplified for this one. Yabona ke ukwenza ibalo mawusuka grade 10 kukwenza ukhumbule imithetho eminingi. Imithetho oqala siqale sawukhumbula, siqale sakhumbula ukuthi sisusa ama fraction, masisusa noma si-add we must find a common denominator. Common denominator yethu siyithola kanjani? Ngokumultiply inamba ezingaphansi, simultiply siyibeke la bese kuyikhani sibuza ukuthi ubani uya kangaki kubani times lo, ubani uya kangaki kubani times lo. Then this is what our simplification is all about. It comes to this. Sizela. You can work it out piece by piece. Mangithi you can work it out piece by piece. Asiqale la sithi kule number ngisusa le. Asiqale lapha. La. Siyayisusa lezi number. So lezi number idingani? A common denominator. Common denominator yethu ile nale. So sinobani 2 times m plus 2.
Siyabona? Bese sithi u2 uya kangaki la? U2 cancela lokusale lo times lo waya sizoba no m plus 2 multiplied by m plus 2. Sehlisa uminus wethu nanku. Uminus wethu u-m plus 2 akhanselelo kusala u2 times m kube u2m. Siyayibona? Bese siyaqeda ama brackets, siyaqeda ama brackets ngaphezulu, siya multiply, sisukela singene la sibe no m squared, sukela siye lapha ya sibe no plus 2m, sukela size la sibe nomunye plus 2m, sukela size lapha sibe no plus 4, bese sehlisa lo waya minus 2m. Konke lokhu sidivide ngo2 into m plus 2. Asibukele ukuthi kwenzakalani. Lo nalo bayefana, siyabahlanganisa. Kusho ukuthi thina sinobani? Sino m squared. Lo nalo basinikeze u2m. I mean u4m. 2m plus 2m 4m. 4m minus 2m is plus 2m plus 4 all over 2 into m plus 2. Bese kuyikhansehlisa lo waya sizombeka la plus sithi 2m squared minus m3 over 2m squared minus 8. Siyahlanganisa. Lokhu siqhubeke njalo. Sesizohlanganisa le fraction sihlanganisa nale fraction bese sifuna ini? A common denominator. Common denominator yethu ile number times le number, which is 2 into m plus 2 multiplied by 2m squared minus 8. Lo akhansele lo kusale lo times lo waya, which is m squared plus 2m plus 4 multiplied by 2m squared minus 8. Bese sehlisa umayina uplus wethu nanku lo akhansele lo kusale lo, bese siba no 2m squared minus m3 multiplied by, bese sifaka lo u2 multiplied by m plus 2. Zimnandi balo. Asiqhubeke sibone ukuthi sizokwazi yini. Mawubuka le number yakho yokuqala 1 2 3 ngoba zehlukaniswe impawu, 1 2 ngoba zehlukaniswe uphawu olulodwa. Ngenye indlela now sesimultiplya ini? A trinomial simultiplya ngebinomial. Kanti ngapha simultiplya ibinomial simultiplya ngemono times binomial. Akhumbula ke kwa grade 9 simultiplya ama binomial, simultiplya ama trinomial. That's where in grade 9 we did that, and that's the reason why, because we knew ukuthi masikwenza kwa grade 9 sizohlangana nakho kwa grade 10. Sesiya multiplya ke ngitheke kuwena ma umultiplya inamba ezifanayo uyayi-add ama exponents azo. That is what the law says. Uma umthetho usho kanjalo, ake sivuleni ke ispace sokusebenzela. Sisuselo mase sisithola ispace sesiyaqhubeka. Eqhubekeni kwethu you must understand one thing, ukuthi simultiplya a trinomial by a binomial. Ngenye indlela lo uzala aphindezela. Siyabona? Asikwenzeni ke lokho. Masikwenza lokho sithola bani? u2 m squared lo so times ngo m times m squared. Ngithe kuwena ma umultiply inamba ezifanayo uya-add laphayana.
ngenye indlela lento isinikeza u-m to the power of 4 ngoba u2 plus 2 lapha phezulu 4. Are you with me? So kusho ukuthi ke i-answer yethu yokuqala kuzoba u-m to the power of 4. Size ngale yesibili, size la. Sizoba no plus 2 times 2 which gives us 4. Bese siba no m times m. So zoba no m times m2. Simultiply inamba efanayo siyibhala kanye. Bese si-add lapha phezulu 2 plus 1 kusinikeze u3 la. Siqhubeke. La size la sizothola u2 times 4 kusinikeze u+plus 8. Bese kuqhamuka u-m squared. Sesila sesimultiplya ngo8 manje zonke lezi inamba. Ngenye indlela sizoba no minus 8 m squared sibe no plus 8 times 2 sibe no minus 16 m sibe no minus 8 times 4 is 32. Sisenze lokhu nje kuphela, lokhu kodwa asikakwenzi lokhu. Ngoba sizothi mase sikwenzile lokhu bese sihlanganisa yonke into efanayo lapha yana. Bese siyabona ukuthi ifana nayiphi ngezansi kube ikhani sikhansela yonke. Cabanga ukuthi niya-understand. Sisenze lokhu kuphela. Yilokhu kuphela esisakwenzile. Ngokuba sinendawo encane sizochaza khona ke. Qala. Upower 4 awukho omunye. Power 2 m power 4. Upower 3 awukho omunye. Sibe no plus 4 m3. U8m squared minus 8m squared lokhu kuyafa. Kusale lokhu ya minus 16m minus 32. Okusho ukuthi lento mawusuyenzile yonke kahle ikunikeza lokhu. Sesiyayibhala is 2m power 4 plus 4m power 3 minus 16m minus 32. Sesiyokwenza lokhu yake manje. Nakho sizokusimplify ukuze sibone ukuthi i-answer yakho ithini. Nala as multiply shonele sizoba no 2m no 4. Athi yabona? Leya nto le izoba u2m no 4. So mayi u2m no 4 asiyibukeke. Yona i2m plus 4 le bese siba nale ethi into 2m squared minus m power 3. Asimultiplyeni okokuqala kokwesibili. So sizoba no 4m cubed sibe no plus minus 2m4. Ngoba lokhu nalokhu 2 times 2 is 4. M times m2. M times m2 si-add lezi yazinto ezilapha phezulu ama exponent bese kuphuma u-m3. Kanti lokhu nalokhu kuzophuma u-minus 2 bese sithi m3 no m1 kube u-m4. Bese siyabuya size kulo asinikeze u-plus 8m square minus 4m3. So kukhona yini okufanayo noma okungafani? Akukho okufanayo. Kukhona lo nalo. Athi yabona 4m3 positive and minus lo akhansele lo kusale lokhu. Sesiyahamba ke siyokufaka lapha ya lokho. Sesiyafaka ku minus 2 power 4 minus 2m power 4 kanye no plus 8m
squared bese sithi yonke lento siyidivide ngalo ngezansi u2 into m plus 2 into 2m squared minus 8. Siphinde siqhubeke sibuke ngenhla ukuthi kukhona yini okufanayo. Kukhona okufanayo ngenhla. Nangu 2m4, nangu omunye u2m4 lo uminus lo. Kukhona yini okunye okufanayo? Akusekho. Esekuseleke manje kuphi? Kusele u4 asibhalela. Kusele u4 4m3 minus plus 8m square minus 16m minus 32. Yonke lento siyidivide ngale. Asimultiply le yana ke siyibone ukuthi yona isinikeza bani. Asimultiply le siyibone ukuthi isinikeza bani. Angithi mas multiply la sizoba no 2m plus 4. So multiply ngalo u2m 2 minus 8. Asimultiply enike sibone ukuthi sithola bani. 2 times m1 m2 usinikeze m3. 2 times 8 kusinikeze minus 16m. 4 times u kusinikeze 8m squared plus 8m squared. 4 times u kusinikeze minus 32. Angicela ukukutshela ke noma ukukubuza wena lesi sibalo eside kanje. Buka lokho okungenhla. Ubuke lokho okungezansi. Akufani yini? Akufani yini? Kuyafana. Asibuke la. Asibuke la. Kuyafana. U4m nami. Kuyafana. U8 nami. Kuyafana. U16 nami. Kuyafana. U32 nami. Kuyafana. Lezi number zifana zize ifane nama sign akhona. Ngenye indlela uma lokhu ngidivide ngalokhu i-answer yakhona ubani? I-answer yakhona ubani? Ngoba ngidivide izinto ezifanayo. So ke kwa grade 12 ke. Kwa grade 12 ilento abayoyenza kuwena. Bayokunikeza lento bese bethi prove noma bethi show. Yezwa leyo nto noma bethi demonstrate ukuthi u1 lo abawubhale lapha yana. Ilento ke bekufanele uyenzeke wena. Uyabona ukuthi kukhona indlela engeke ngakufundisa ngayo yokubhala inamba. Uma uzobhala inamba ake sithi sibhala u1. Sithe u1 uyefana no a over a. Inamba efanayo uma uyidivide ngenye u1. Siyakwazi lokho. Kanjalo futhi noma ngizothi a to power 0 noma yipi number eno exponent ewu-0 nayo iubani i1. Siyabona lokho? Ngiphinde ngibhale u1. U3 minus 2 i-answer yakhona u1. U4 minus 3 i-answer yakhona u1. Athi yabo ziningi indlela zokubhala u1. Ngithi ke kuwena mawusufika kwa grade 12 sesifuna ukubona ukuthi ngempela wena uyaluwela ibridge lokuye university. Siyothi thina sikhombisa ukuthi lento u1 lobhalwela 1. Siyobe sesibeka la sesithi this is equal to 1. Sithi show, sithi prove, sithi demonstrate to us that this is 1. Kuyofanele wenze yonke lento okay. Hayi lento ngoba ibukhuni inde. Uyakhumbula ubuyibuyela ukhumbula ubuyibuyela. Ake ngichazeleke khona uzobona. Isummary yami ithi kuthiwa kule number
mangisusa le number kune answer ngiyoyithola. Kuleyo answer bese ngihlanganisa nale number fanele kuphume bani u1. Asithi kubuyele emuva kancaneke kulezi zinto esengike ngakufundisa zona noma ekufundisa zona umeme wakwa first year. Uthi umeme wakwa first year kuwe. Uthi umeme wakwa first year kuwe. Kule number mangisusa le number kuyophuma leya number. Angisho kanjalo kwena umeme wakwa first year. Kule number mangisusa le number angithi kuyophuma leya number. Sesiyakhuphula ke lokhu kwa first year ke manje siyakhuphula sikusa kwa grade 10. Sithi kule number uma ngisusa le number siyabona bese ngihlanganisa nale number kuyophuma leya number. Bukake ngani yami. Kule number mangisusa le number. Kule number mangisusa le number. Bese ngihlanganisa nale number. Bese ngihlanganisa nale number. Kuyophuma leya number. Angisayibona lena? Iyafana. It's a development of ingqondo. Sikhulisa umqondo la. Kade lokhu uyibuka lezi zinto mawufunda lokhu kuthiwa kunenamba ethile. Kule namba ethile mangisusa okuthathu khona ukuzosala. Bese kuthiwa kuloko okusalile mangi-eda leya eseqaleni kodwa sengiyiphinde kabili kuyonginikeza u7. Bese kuthiwa ubani leyo namba. Ubani leyo namba. In this case leyo number happens to be 5. Uyangizwa ukuthi ngithini kwena? In this case leyo number happens to be not 5, it happens to be 3 and a third. 3 and a third. Leyo number ile comma 3,3. 3,3 yileyo number. Thiwa mangithatha 3,3 uma nginama orange amathathu nengxenyane ethize bese ngikunikeza amathathu, mina ngiyosala nengxenyane ethize. Kuleyo ngxenyane ethize bese ngiya-eda lawa amathathu mase ngiwaphinde kabili kuyophuma u7. Athi siyayizwa leyo nto. So that is how you read mathematics. Nalesi sibalo futhi singasenza sisithole ngempela ukuthi i-answer yakhona ile yana u3,3 ngoba into yokuqala oyenzayo la uzothatha lokhu uku-ede nalokhu kukunikeza u3x kusalelo -3 equal to 7. Mawususa lo ususa ngale kuzokunikeza u3x olingana no10. Kuzokunikeza u3x olingana no10. Uma ke wena usuno3x olingana no10 usuzosusa le number. Konje le number sasiyibiza ngokuthini? Sakhumbula sasiyibiza ngokuthi the coefficient of x. Sathi coefficient uyisusa kanjani? Ngokudivide ngayo ndawo zonke. So le bese iyayikhansela kusala u-x ngapha bese sithi o3 bangaki ku10 bawu3 kusale bani 1/3. So it's a 3 and a third. It's a 3 and a third. It's a 3 and a third. Le number engiyibhalela yile. The 3 and a third. So that's how we simplify. Now we are going to go to linear equation.